Sanibona bafethu uvane lo. So igame elandelayo iBafana Bafana ibaluleke ngendlela eyisimanga. Uma ngithi ibaluleke indlela eyisimanga, I'm not joking. I'm not joking around. Ngiqinisile, ngi-serious right now. Uma subheke ama games azodlalwa the final day kule group esikuyona. Nigeria will face iBenin. Mase ukuthi iBafana Bafana will face iRwanda. iRwanda currently they don't have nothing to play for. Already abako qualify kahle abaqualifyanga same as iZimbabwe. We're facing vele i-team ebisidlala nje because sekusela ama games kumele ba-honorishe lawo ma games lawo. Sodlala ne-team ekanjalo ke sodlala neRwanda. iRwanda ke bafethu inabadlali iRwanda yakwazi ukuthi ishaye iNigeria. Yakwazi ukuthi ishaye iBafana Bafana. Izohlulwa yini ukuthi ishaye iBafana Bafana idlala home. So njengoba siyodlala nje uHugo Bros kumele ehlise nje igazi. Ehlise lento yakhe ungafuni ukutshelwa. Aqalise abadlali okumele baqale. Ayeke lento ye-favoritism kakhulu. Lento ye-favoritism izosibuyisela emuva. Akusibona u2023 lo. Akusibona u2024 sesiphumile kule AFCON esasiyidlala. Right now sidlalela ama World Cup qualifiers. Abadlali abanjengosithole abathi ukuhlala kancane ebenchini ade sagcina ukubabona. Sidinga amagoli kule game esoyidlala. Sidinga amagoli, sidinga attacking players cause ikanje lento uma thina sidraw against ile club esiyodlala nayo iRwanda asikhohlwe nje ukuthi sizokwazi ukuqualify. Asivele sikhohlwe nje ngempela cause uyabona njengoba ubona mesidraw soba na 16 points. iBenin, let's say iBenin iyashaya izoba na 17 points. Yabo izoba na 17 points mesidraw thina soba na 16. iNigeria ithi 15 16 17. iNigeria ihlule kanjalo sibu number 3 siphume. Kanti uma siwina sothi 16 17 18 soba na 18 points sithembele kuyona ke iNigeria bandle ukuthi ishaye iBenin because uma usubheke the past games where Benin versus iNigeria hlezi iwina. Yabo inama wins amaningi against iBenin. iBenin ayinawo abadlali abaningi abathini abadlalayo abantswe. iBafana Bafana yadlala kabili neBenin yayishaya. Njengoba nje yadlala kabili neBenin yayishaya, I don't think iBafana Bafana kumele itatazele ngaleyo ndlela. Yabo kumele itatazele ngaleyo ndlela against nje iRwanda kumele benze sure ukuthi bawina ama goals amathathu. Benze sure ukuthi bawina ama goals amathathu because iBenin if a draw against iNigeria izoba na 18 points. Nathi soba na 18 points but ama goals zethu mesakora ama goals amathathu or more sizokwazi ukuthi sibahlule goal difference because soba na 6 goals, 6 plus goals sibe on top of standing lapha. Sizokwazi ukuthi sikwazi ukuba number 1 mesingase sishaya iRwanda with 3 goals or more. Na iRwanda ibekile phansi kodwa ke no goalkeeper lapha emuva akuthiwa uFace Ntwari. uNtwari bafethu izinto zakhe zimhambeli kahle so uzofuna ngempela ukuyiredeem against iBafana Bafana. Uzofuna ngempela ukuyiredeem ngempela abuyise isithunzi sakhe after le game ekalling knockout. Wadlala kahle kakhulu game ekalling knockout but ama penalties yabo akamsizanga ngaleyo ndlela. But ke uzofuna nje ukubuyisa isithunzi sakhe afune ukufighter for number 1 kuKaizer Chiefs. Njengoba ezofuna ukufighter nje for number 1 kuKaizer Chiefs, igame ebaluleke kakhulu le for Fiesta Ntwari kwicareer yakhe because mebukwa uzobukwa as lo mdlali loyo wakwazi ukustop iBafana Bafana ukuthi qualify for World Cup. Uzobulo umdlali lo kwakwazi ukuthi astop iBafana Bafana from qualifying for iWorld Cup. So nginxusa wonke umdlali weBafana Bafana okhona right now enze sure ukuthi uphuma kuleya game uphuma negoli. Uphuma nje kuleya game uphuma negoli. Mase senze njalo maningi amathuba ethu ukuthi siqualify. Noma aba ukuthi iBenin mayasiwin. Inkinga yami ngikhalela nje ukuthi iBenin ingawini. Yabo iBenin mingawinanga konke kunqotshiwe. Mingawinanga nje iBenin kunqotshiwe kodwa nje ngikhalela ukuthi nje ingawini ngoba meyawina asikhohlwe because right now sithandazela iNigeria ebomsangane tournament yonke bafethu ibomsangane eNigeria. Thina nje into esishayela kakhulu kulama group stages ukuthi thina sashawa iRwanda dlala away. iRwanda idlalisa ku stadium esigcwele amanzi. Ngisayikhumbula leyo match isangicana namanje. Angazi indaba singahanga kwiFIFA siyoloku icomplain nathi. Sadraw neNigeria. iNigeria sadraw na ngo-1-1 beze bekorea ngesandla. Isidingo singekho. La game kwakumele siyiwina against iNigeria dlala home. Enye game ile eZimbabwe. Yabo nje le game eZimbabwe bafethu second leg. Ngifuna manga. Yabo le game eZimbabwe idlalwa nge weekend.
not nge-weekend ngolesihlanu njalo leya game leyana Bafana Bafana yayiyekela phansi ezinye zezinto ey'dalisa iBafana Bafana ingaqualify nalowa 3 points ke wasawuthola kuLesotho abawuthatha kuLesotho yabo thina nje ngabe siwu number 1 but ke there's a lot to play for uLesibili. There's a lot to play for cause uma siqhubeka nalomsangano owenziwe Hugo Bros sizofana njengale team le eyayigcwele abadlali ababe celebrate igroup ingakapheli ababe celebrate ama games engakapheli. Sizobuyela la, asifuni ukubuyela la and lo masephelile lama qualifiers kumele kucace ukuthi kwenzakalani ngaye asikwazi ukuthi siminceka nje as a country right now sesenza ama mistakes angasile. We are making silly mistakes right now. Mhlawumbe sesiya qualify kumele nje lo ahlaliswe phansi because kube asithathelwanga u3 points ngabe sesiqualifyele right now with that 1 point maybe I don't know yabo but nje masephelile ama qualifiers kumele ahlaliswe phansi kuthiwe nje indoda sayina la goduka. Asikwazi ukuhamba nalubaba siyele ku World Cup ayikabi asikwazi ukuhamba naye sithanda asikwazi ukuhamba naye menze wenza ubudedengu obuje ubudede akusisho ubudedengu ubungane akisho umngane angazi yini ngiyayiqala into nje mina engakusho iBafana Bafana as a national team it is one of the worst run footballing departments ekhona. Ama team akwiBetway Premiership bawarana kangcono kuneBafana Bafana. There are many teams aranwayo la kwiBetway Premiership aranwa kangcono kuneBafana Bafana. Angazi oba abahleli lapha, angazi obani abaranayo le administration yeBafana Bafana. Kodwa there are teams adlala even ku-NFD. There are teams are playing in NFD who are run better than iBafana Bafana. IBaroka, I mean I can tell you about IBaroka. IBaroka iranwa better than iBafana Bafana. Black Leopards iranwa better than iBafana Bafana. Cape Town City, Cape Town Spurs ezantsi ehlathini lesibili. They are run better than iBafana Bafana. These guys abazi ukuthi benzani lapha. Abazi kubenzani. Sabanenhlanhla nje yokuthi sithole uHugo Bros. Sabanje naleyo nhlahla ukuthi sithole uHugo Bros. Kodwa nje into abayenzayo bona angifuqama abayazi. Apart from the coaching staff, I'm talking about the administration. I'm talking about the guys who are at the back, who are making decisions for the national teams. I'm talking about the guys who are making deals with the sponsors. Yabo. Kumele bese siyasazi sponsors sethu right now. Ngeke kuthiwa Adidas uyeza, ngeke kuthiwa khona vele namanye ama brand abesalwa, but kumele ngabe siyasazi yabo sesiyasazi sponsor selakhiwe ijersey siyodlala iAfcon. Ngale kwaleya nyanga siyodlala iAfcon next month November. After November December AFCON iyaqala. Siyodlala iAfcon asikakaliboni ijersey, asikaboni isponsor. Kusathulekile nje. Yabo Bafana bafethu it's one of the worst run sporting departments ekhona la eSouth Africa. iRugby ihlula by miles, iCricket ihlula by miles. Bafuna ukuqasha angazi nabo bengafuna ukuqasha imali ziyadliwa.